Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela uphuza ijuice ebizayo. Ngise dark room studio 1 sise Nedbank House building. Umgaqo sikuwona kuthiwa uQueen Street and Albert Street. Babu Dokotela baba isizwe bawujabulile uyakubingelela siyathobeka. Babu Dokotela sibingelele sikwamukele sibingelele ngobukeli bonke beBabu Dokotela TV. Topic yethu namhlanje sizoke sikhulume ngomathandimali ISIGUBHU. Babu Dokotela ake sibheke la. I-casino belt uma ngabe kuukuthi umuntu ufuna ukuqhathanisa nesigubhu. Ikuphi okunamandla kakhulu noma okuyifavorite kuwena? Babu Dokotela baba isizwe bawujabulile. Ngifuna sibe honest singadlali ngabantu. Uma sikhuluma ngesigubhu sikhuluma ngento ebaleke kakhulu ebunyangeni noma uyinyanga ungenaso isigubhu ungabanika abantu isigubhu ngicela kuphinde ubhekisise ubunyanga bakho uthi buphelele yini isigubhu izinto ezinhle ngaso siyadla siyafidwa sigcina singasebenzi futhi khona usondla wena sigcina singasebenzi kwasona isigubhu sinamasiko akhona uthothi ithongo lakhe lihambisana lento eyilandile okunye mhlawumbe inamathambo ezilwane ezingezinhle izilwane zojakalasi amathambo ezinje ezishayiswe ezimoto yabo uyathola ukuthi isigubhu ama ingredient akhona asuka be 2 bezek mase bezek asuka be makhulu kakhulu kunento enobuyidingile and into efakwe esigubhini ekunye uthola ukuthi kwalendoda le olanda isigubhu kusona ithe uma usuqedile umuthi kwakha yahamba yona necloud cash asafaka ama spams asola yenzela ukuthi lesigubhu lesi la siyakhona sifike sizale kodwa sisebenzele ekhaya then isigubhu mubuka kodwa i-casino belt it's something that is well initiated. It takes 2 days if sizokwenzela kahle nje yona ukhokhe le mali esuke ikhokhiwe njengamanje casino belt 30,000 ilabo abantu bathatha 2 days mesibakhela kufana laba kade bekhokho 20,000 boku 1 day laba ba 2 days i-casino belt ngoba imivuswa angifuni ithi meyakhiwa into ubone ukuthi ufilifili la zivalo zodwa lesi kwalomuntu lo mekuthiwa ngempela leshandisi iyaspan akayitheshisi ngani yena ngoba sinazo izinyanga ezinomuntu wenhlanhla izona zibe zingenayo inhlanhla yabo izinyanga ezinomuntu ukuthi uganwe zona ibingaganiwe la ufuna i-casino belt ufuna isigubhu mina ngawela kwe-casino belt ngoba ayidli lutho nje ayizidlwa lutho nomehluko ke phela ke ukuthi phela isigubhu zeko 50,000 100,000 i-casino belt is only 30,000 and usukonge nemali lapho as long as izokusiza ukwazi ube nomthwalo ongaka yabo inyanda le hayi ukuthi ama coins inyanda le inyuka labo ngange 17 lana inyuka le lana ke angiyihlalisi kolethi le mali it's lena ifola ngaphansi kwama coins isuke ama coins le lo 100 lo uwona ke lo gadameni ukuthi ngingahlupheki wena uhlupheke kodwa uthi uyinyanga Babu Dokotela baba sesibawujabulile sibonge Babu Dokotela Babu Dokotela ke sibheke la akhona amadoda adlamasi akhona amadoda asemgedeni khona i-casino belt pho kungana befundisi behlupheka ngaka noma mhlambe ingoba akukho ukuzwana phakathi kwabefundisi nezinyanga. Siyabonga kakhulu le ndida uthatha ngake ngiphuze le juice ibalulekile asikusho nje lokho ipoverty kubafundisi ikhuphuka nga isibhajwe emadolweni ikhuphuka njengamasoko esebhola ipoverty kubafundisi akuyona lento esibabona beyenze pulpit labafowethu laba baxakeke in a sense that kukhona abafundisi ngikhuluma into eyiqiniso kukhona abafundisi abayonogada abagada ibusuku ngesonto babafundisi ipoverty indlela ebabambe ngayo sebeze ba result ukuthi baba ama security kunabafundisi abashayela amatekisi ipoverty ke leyo wena ulalele kunabafundisi abasebenza even ku EPW abahamba neemoto zika Dodi lesi ipoverty leyo and then abafundisi bane tendency ukuthi uNkulunkulu uzoyeka ukuba uNkulunkulu azoba yi-servant abazoba yisenzana asebenzele bona ukuthi baphumelele uNkulunkulu ubanike izandla abafundisi ezu2 wabanike inyawo ezu2 namehlo awu2 namadlebe awu2 amadlebe okulalela into enesense amehlo okubona ithuba elivelayo inyawo ezokubasa laba ezophumelela khona izandla ezokuthi bathathe lento ezobasiza abafundisi they don't use any of those organs that are given to them for free by the Most High God uNkulunkulu wengeke athi umepha upresident
his honorable Cyril Ramaphosa ikhanda elilodwa anike wena uyivota ikhanda elilodwa still futhi wena uthi wena we are not the same. Yes, we are the same. Elakhe ikhanda li empty lento la phansi kwenu lo isebenzisa. These are your aerials. Ukuthi udonse into esile ozoyifaka ngaphakathi kuwena. Engisho ukuthi abafundisi ipoverty ekubona nabo baneqhaza abalibambile. Lento bafundise niyenzayo nilambisa even abazukulu benu. Nilambisa izingane zenu. Even unkosikazi wakho wamlanda kubo even exakeke wetshela ukuthi umthatha kuzoba ngcono. And sometimes it's even worse. Osipari bayathetha bathi sisi wena indaba ungakhuluma nosipari wena uqhubeke nezifundo zakho wenza u10 ulungisa u10 wakho hambe ka-teaching ngeke phela umele lento njalo wena uzocela impuphu la ekhaya izingane zakho zifundiswa yithina ngisho ukuthi bafundisi anenzi kahle iphutha elikhulu likunina we are not using izitho zomzimba esizinikwe uNkulunkulu for free asikhokhi ma rate asikhokhi levy asikhokhi tax uNkulunkulu kunikele izandla ukuthi uyisebenzise for your own benefit not for someone else's benefit amehlo ukuthi ubuke amathuba avelayo and wagrephe ngalezandla inyawo ezokuthi zikuse la kunethuba khona Babu Dokotela nabelapha ndabuka abanye bahlezi bekhuluma ngento ezingakusiza but when you still don't want to take that opportunity kunomuntu nje sithi uvuma omhlophe uvuma unjalo salwazi uvuma obovu umampunzana lo mitha isona isono you can use that inyanga ikuthakele kahle ufaka inyongo yalento ikuthakele kahle inyanga ube umuntu uphile kamnandi ekhaya kodwa kufuni Babu Dokotela babesizibojabule siyathobeka sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela nangumlaleli la uthi Babu Dokotela bekade ngisebenzisa i-red money oil and ngisebenzele imali esengenayo manje ngi-right sekhona nesidingo sokuthi ngiqhubeke ngiyithenge. Red money oil nalento abahlukani. Red money oil nenyuka akuhlukani. If ungasayifuni imali yihle nansi this is 100,000 lahla lento uhlupheke futhi. If ungasayifuni lento le imbangela yenjabulo le not ukuthi it's a root of all sins. This is a root of happiness. Imali yenza injabulo. Lento isiqabo of highly favored. If uphethe imali you be highly favored. Phatha lento kwisiqabo lento ngathi isiqabo phakathi nezinkuni ezithize ezifakiwe for your own benefit. This is only 2,000 rand. If ufuna uthi uyafuna ukuthi ube nesigodo kanje ungahlukaneki nalento inamba ozofonela kuyona ekambonge niqhawe ngcobo ithi 061 538 2925 uzoyithola uzokunika ukuthi mhlawumbe awungitholi mina ngezathu ezithize egoli wena osegoli njengamanje osethembise ehostel fonela le number ithi 066 254 0452 angisho lokho abantu abaseMarikana bafonele ubusi Mncwabe bazothola nenhle lapha eMartin House eMarikana akaze ibonda nje yana mina ngiyazi ukuthi bizwa ngani lanto fonani manje 066 254 0452 nizokwazi ukuthi nisizakala into yemali ungahlukani nayo ngoba lento le nizohlukana nawe uhlukana into zemali Babu Dokotela siyabonga Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela lisibhekela noma sithi chaba for izitha kodwa ungazenzi eqhawe bani sikhuluma naye la izitha zakho ziningi kunabafowenu izitha zakho ziyawazi amaphoyisa ukuthi akhona ziyazi ukuthi ijela ligcwele into ezoyenza kuwena ziyazi izoboshwa kodwa zizokudonsela iminyaka ziphuma wena ufile sina umuthi hayi ukuthi ungadubuleki lo muthi owulanda enyangeni ungadubuleki ngicela ubuze kuBabu Dokotela uthi Babu Dokotela ngizifakile incaba ukuthi isibhamu singangeni kumina sebefike kwazi kwathatha hayi bayahluleka awufuneki umuthi onjalo ngiyakutshela manje with a polite voice umuthi ongadubuleka awufuneki kufuneka umuthi ukuthi izitha zingafiki bangakutholi nje bafika inhliziyo uma siukhande kahle umuthi thina siyakwazi ukukhanda uma ngempela inkabithi isikhokhelo izokushaya ithi misi silungisa yonke ukuthi aqoka ubrand duty aphonse isibhamu imisi sikhokhe icheck inhlamvu ukuthi zikhona emagazini imisi sibeke lapha imisi ithi kusofa othi ngehlisa ivolume ngithi ukucambala lo senishone leyo nkabi isuke izohamba nawe
Sikuzokubulala ngapha. Kufuna inkabi ingezi nje. Lo ukuthi wena abasebefika kathathu bezokushaya ushaye kuyingozi leyo nto leyo. Ungayivumi. Isitha sakho asingezi kuwena. Into efuneka and don't try to be a hero. Don't try to prove a point. There's no point to prove it. Uzofa ingane zakho isale zodwa uma wakhe aphinda hlupheke kanti bese thembele kuwena. You only got 2 years usebenza kamasipala usuzama ukuba isigoro uhamba ngevest no submont. O submont mokwenze njani? Fear your enemies and respect God. Fear your enemies and respect God. If sesikufakile lento, try to walk away from bona so that ningezubonana ningezutholana. Babu Dokotela bawesizwe bajabule siyabonga. Sibonga Babu Dokotela kunomlaleli la othi ucela Babu Dokotela ke uthi kungichazela kancane ngalesigubhu ekuthiwa Mathandimali. Umathandimali wabantu abafuna imali. Siyakhulunyiswa ke lesigubhu ke. Ushayile izandla uthi Mathandimali. And uma usukumisa lesigubhu ukhuluma naso, njalo uma uzokhulumisa ufuna ushisa impepho. Umuse ngaphansi kwempepho uma usufaka imali. La kulento oyibekile impepho uma uyibeke la imali uyifake la. Kube phela kube imali eningi uma usubeka lento la. Then uma usushayela izandla ukuthi Mathandimali. Sathi ungayishisela into engathi ubumba so that ukushisa kungeze uphumela phansi empepheni. Ushayela izandla Mathandimali. Uma usuyishisa impepho uma usuvuthuzela ngaphezulu Mathandimali, mase isigubhu yesikhulumisa ke. Isigubhu sabantu abaziyo ngomsebenzi wemali. Isigubhu sabantu abathi Babu Dokotela nginebhizinisi akwenze kahle. Sesuhlangene u50,000 ngicela ke ukungenzela uMathandimali. uMathandimali ke ngingakwenzela angisoli futhi angixolisi angeke ngiphathe inyanda kusanda ukudlula umhla ka10 kufuze ukuthi kurent okuholelwa abantu kwenziwe yini kube khona abanye abacrosswa ngoba zikho imali zobakhokhela kodwa thina sisami kanjena sisami kanje sithukile futhi hayi ukuthi yona bank balance lena ngiyakutshela nje kumi kanje verse ngoba kuyinkinga uMathandimali kozokwenza lokho Babu Dokotela babesizwe bajabulile. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela kumbukeli othi Babu Dokotela ngisegoli ngise Cape Town ngifuna lesithwalo solimi legusha. Angadlula yini ebusha athe ulimi eze nalo kuwena noma kufanele athenge igusha. Madoda. Lento lana fanele sikhuluma madoda. Sezama mistake. Khona izizwe befikile la ihamba nonkosikazi. Kunezinto efuna zenza njengamadoda abasifaka amabhloko ethini. Lento uzothatha into enjengesithwalo segusha uhamba nonkosikazi wakho ngiyakutshela ke manje uyokuthuka ngayo. Yokuthuka ngayo nje kahle. Le nto ayisona isithwalo as such but kuyinto enhlanhla nje mkhulu. Into ukuthi usebenze ungahlusho umuntu. Usebenze ungakhulunyiswa umuntu. Uma ufika la eThekwini uhlala 2 days ubulungisa imali ngu100,000. Ufike la uthenge igusha. Mase thina siyenza lento esizolenza kulona. Igusha mase silikhipha ulimi. Silishise lo limi lolu. Mase thina silithatha ke umuthi esiusebenzisayo. Sikucabe ngawo lo muthi uhlangene nalo limi lona. Ukwazi ukuthi uphile ubukhosi kodwa unkosikazi wakho singavuma ukuthi abuke lento amakhosikazi because amakhosikazi yengane zethe indala ekhaya and then they get traumatized when they see you doing something like this. They start to not to trust you completely. Ukuthi kanti uhamba inyanga nje nenza nje. Mase senixabana ukuthuka ngayo lento. Ngiyacela nje madoda ngiyacela nje unkosikazi ufika umshiye hotela uze wedwa la nanokuthi noma ngafika abone umuntu umthetho hayi kulungile akahambe ngoba sekonje ngoba phela ukugadile ufuna ukuthi uza kuBabu Dokotela ngempela yini ngoba there is little that she will understand umqondo wakhe nje awakhela ukuthi uunderstand wena ukuthi wena namhlanje eshade nawe for 15 years namhlanje usuwenza lento ngokuphelelo nje umsebenzi usuwenza lento ngokubona nje inyanga yayo YouTube usugijima uzokwenza lezi zinto cha baba wakhe akusakuthembi engisho ukuthi madoda ake sibe nobudoda sibe neconscience sizethembe Babu Dokotela babesizwe bajabulile siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela ake siphinde sibheke la abasebenzi basemayini Babu Dokotela baxakekile kakhulu. Kunalo mshini ekuthiwa iconveyor leli bhande la khona ekuthiwa iconveyor bafike bambe igolide lilithwale lona igolide lelikhiphe ngaphandle wayibona behleli la ngaphansi emgodini
and uthola ukuthi o-engineer bakhona bahola only 23,000. So ngabe Babu Dokotela ayikho yini into njengenyanga engabasiza ngayo labantu? Oh, ingakumnyama nje usubuye emayini. Wazonke indaba zakhona amasalary akhona ukuthi o-engineer bebeqala bahola 23,000. Asikusho nje lokho. Umuntu ohola kakhulu emayini ko-engineer ohola 70,000 akadluli akafiki ku-90,000. So uhola 79,000. Meholo 80,000 usuke ethandazeka kakhulu. Kodwa nje imali yabo ayidluli 80,000. Ayifiki 90,000 ngenyanga, ayifiki 100,000 ngenyanga. Sikhuluma ngerate ejwayelekile. Lento yokuthi umba igolide kunjalo salukwazi umba idiamond. Uma ulimba same time inhlabathi yakho iphume neconveyor. Kokwakhiwa igolide wena uhleli la ngaphansi umxhaka. Usu17 manje kuyashisa lapha yana. Babhizi labafethu bakhe igolide NBO wena. Abasakubizi mase kwakhiwa igolide. Wena ububambe nje neRDO qhaqhaza namanzi yonke into lofaka namadadla kuyashisa. Mase kwakhiwa igolide lapho nosatshela uthi hey out khuphuka sekukanje lana. Sekwakhiwa igolide uhleli. Nawe engineer lokudweba into engekho lana ufunda amaplan angakusebenzeli. Babhizi labo 17 phezulu. Bakhiwa igolide boshushumbisa ngaleso dayiso. Usutshela igolide leyimakeni emarket. Uhleli lemgodini umxhaka ufaka ijacket iavarona engcolile. Uzoba inyoni kozokuba inini kanti. Ubobona igame imikujampisela. Bobona nje ukuthi yabo la kenze ku17 befuthi bekhishwa igolide la ngibizwe lalela na ke engineer nanti igolide ophume nalo sizodayisa kanjani utshelo ngophela ukelezwe no 4 years degree ufunda lento la manje usutshelwe emarket uthi igolide hayibo kanye ngihlele emkodini ngidayisa igolide lethu lana igolide emarket lidayiswe kanje ladayiswa imali zavala wawunyoni uhleli la emayini kuyadayiswa lapha wena uhleli la ngeke wena usebenza emayini yabona if u-engineer uhola 23,000 uhola 50,000 ngizokutshela iqiniso mina ngifuna lokho abantu bayakusaba ingakwena bengakutsheli banomkhubo ukuthi wena uyadubula hayi udubula uyake efana umdala khohlwa benza ngekusaba mina lento ngifuna ukukutshela lesigodo lesi u-engineer akayisiholi lesigodo lesi kufuna aze abe no 6 years and above before ahlanganise u40,000 uma eda lo le engaphezulu ufuna unjini lo sezondwa abantu abaningi angikhulumi ke umuntu weRDO akayibambe ngisho kuyibona ke la ngifuna ngisho ukuthi malini akayibambe ngisho kuyibamba ke leyo akayibambe ngisho kuyibamba engizama ukusho ukuthi njengoba lapha nihleli nenzeke inyoni akwazi ukuthi ngafike nina nimbida imani nimbi igolide liyajika ngalelo dayiswa ngemva kweni senibona green emarket sho hamba kanjani kanti bekudayiswa le shande sebebhizi imbala nihamba lana niphusha amakalanyana la badayisa lapha no clever abangakaze bangene lapha bahlele boardroom badayisa bakhuluma nezigebengu ukuthi akudayiswe lento lena laba bahleli lapha vese emgodini balinde icash lizoba lana ngeke lithumele icash lapha yana kalondlela ake nibheke lento neyolinda icash lizokulanda isidayisiwe lento obuyizoyimba uyafela bafakhola kusekho sukopa ngomuno nje uthi qiqi uphuma uhambe uyokhumula amathoshi la ubeke lapha umxhaka wena usemayini awuphathi imali ngempela awuyeke lo 50,000 50,000 abantu bama-RDO lawo yilabo bantu laba baholo 11,000 engifuna abathatha into zo 50,000 wena nje njengoba uyayazi imali usuke wayelunguza kancane lo 23,000 abakholela wona awukazi uniwe wona ntambama usogoduka kuthi mekuphela inyanga umudlo lapha kuma secretary aqeda ukukusesha mesithi naku 23,000 osebenzile awukazi uthole futhi uzufe utshelwa ifoni ikutshela into engekho inqinqi uthi uyabheka fika ebank ayikho lento ade bekutshela yona isithatho medical aid nabo medical aid awubazi bahlala lapho kazi babone yabo bathatha bayithathela ongabatshelanga ukuthi abathatha emva kwalokho ususele nale mali engenamsebenzi nasekhaya bakufonela bathenga niyagula unkosikazi ufuna ukukhuphuka ezemayini na uthi akazizwa kahle sibelethweni kufuneka imali engisho ukuthi ake nizame nibe nemali nje right sizonenzela lento sinenzela kodwa nje angifuni nje lokho unjini afika phathi imali ama-RDO 50,000 umuntu oyi-RDO lo angangiphathela lo mali wena nje hayi khohlwa funa sikhiphe kulanto uphuma ume ngaphandle ubuze ubone ilanga ukuthi njani
ulale ngesikhathi esifuna wena uvuke uma sekuphele ubuthongo. Abantu basemayini bavuswa yiwashi engafuni, avuka zamula ahamba ogcoba isinkwa ku four slice bese kwesimhlophe khona ezoconstipate lapha yana. Babu Dokotela babesizwe bawujabulile ngithi engineer sukuma ndoda. Umcebo ombili uphume ngeconvey ukhona uthi ulayithile. Suka. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela kunalabantu laba abalahlekelwa imfuyo. Asikhuluma umuntu olahlekelwa inkomo ezintathu. Sikhuluma abantu abalahlekelwa amagusha boma 300. Alahlekelwe inkomo uthola lahleke inkomo ezilako 50. Ngabe ukhona yini umuntu ukubasiza ukuthi izinto zabo mangabe bentshontshene? Mkhulu. Boyenza nje lento uthanda ukubona into ukufana kwabantu. Mina ngokuprovela mina hamba untshontshe inkomo ze customer lami. Awul-test. Awuntshontshe ze customer lami nje. Awuntshontshe nje ngizokushanga umuthi mina. Ngizokushanga umuthi ubusuku nemini ngeke ulale. Ngeke ulale kodwa methi kavalwe endlini uyokhalisa kohlanye. Uyobulala ngisho amandla ibhedla uyosuka eCockstad ngenyawo zezingolweni. Azosifunda umqondo wena. Ukuthi ziphi inkomo uma usutshethe zidliwe sikuhlabe ngenhlamvu emehlweni. Ngoba utshethe was too much. Awuzuntshontshe inkomo utshethe baba uzoxoxa inkomo zakho seyidlile. Sukubulala. Angeke sisemaphoyisa ukushanje inhlamvu kuvuthele ngo38 nje 38 3 times ehlweni elilodwa kuvuleka inkomo ishilanga emuva. Ngoba was too much. Umuthi wena bakutshontshele inkomo ozoba Dokotela. Anginami umuthi ukuthi singantshontshwa. Nginomuthi ukuthi meke bayazithinta bazibuyisa. Ukuthi bayintshontshe entabeni ngeweekend edlule angingene lapho ngizofaka umuthi kuphela. Faka umuthi nje kuphela. Kodwa phela ufike nemali ngiyangitshengisa ngoba ucanga ukuthi kuyadlalwa. Le mali le lamaphepha la brown kuphela. Phatha lamaphepha la brown kuphela 20,000. Phatha wena kuphela. Ngikwazi ukuthi ngibuyisele imfuyo. Ungasho ukuthi uzokhokha 10 naye. Ngone stokfele lena. Khona nje stokfele. Phatha 20,000 sikhulume ke lento sikhulumayo. Sikhulume into esikhuluma Babu Dokotela babesizwe bawujabule siyathobeka seseThekwini. Siyabonga.